24 kuNdasa kusihlwa ngoLwesihlanu kuMzansi Wethu Channel 163. Nina benkosi, manginibingelele nambungela. Sibheke nakho umhlathulo wesimo sezulu ukuthi umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Ke sigijime sibheke isifundazwe sethu sakhona lapha ne-Eastern Cape, ko-East London kunamathuba ezivula ozwalindela amazinga okushisa ku-21 no-28, kanti sisekhona lapha ne-Eastern Cape koGqeberha kunamathuba ezivula nakhona ozwalindela amazinga okushisa ku-18 no-23. Obheke nje mbukeli okhona laphana kusasa ko-Free State, ko-Bloemfontein nakhona kunamathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-14 no-27. Sisekhona e-Free State ko-Sasolburg mbukeli, nakhona kunamathuba ezivula amazinga okushisa ku-15 no-25. Obheke nje kusasa mbukeli okhona laphana e-Gauteng ko-Johannesburg lizobe lisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-15 no-23. Sisekhona laphana e-Gauteng ko-Vereeniging mbukeli, khona kunamathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-15 no-25. Ake sigijimeke sibheke nje ukuthi kumi kanjani ngempela kwisifunda sakhona phana KwaZulu Natal. EThekwini lizobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-22 sofika ku-28. Sisekhona laphana KwaZulu Natal Pietermaritzburg, eMgungundlovu mbukeli, namathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-16 no-32. Obheke nje mbukeli okhona kusasa laphana eLimpopo koPhalaborwa koTzaneen, lihle licwathile izulu ngamazinga okushisa kuye laphana u-19 naye laphana u-31. Obheke nje uma ukhona laphana uPolokwane mbukeli, uzobe sisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa kuye laphana u-15 no-27. Kusasa mbukeli okhona laphana eMpumalanga neSpruit kunemkhize ozoyilindela amazinga okushisa ku-17 no-29. Sisekhona laphana eMpumalanga mbukeli okhona laphana eSecunda ko-Standerton, Piet Retief kunemkhize ozoyilindela amazinga okushisa kuye laphana u-13 no-25. Kanti ke masigijima sibheka nje kwisifunda sakhona laphana North West, Mahikeng kunemkhizo futhi nakhona ozoyilindela amazinga okushisa ku-16 no-26. Sisekhona e-North West, Rustenburg mbukeli, izobe lidliva khona kusasa futhi izulu, amazinga okushisa ku-17 naphana u-27. Kanti-ke mawukhona laphana ko-Northern Cape, Kimberley nakhona ezobe kudaba olufanayo, liyadliva izulu ngamazinga okushisa azobe kuye u-16 no-29. Obheke nje Northern Cape, Upington nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa kuye laphana u-18 no-31. Kanti mase sigijima sibheka nje kwisifundazwe sethu sakhona laphana Western Cape, ko-Cape Town, koGugulethu, ko-Cape Flat nakhona kunemkhizo amazinga okushisa kuye laphana u-17 no-19. Obheke nje mbukelo khona laphana ko-George nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku-17 no-23. Kanti mbukelo wami omuhle nengimthandayo, ngivumele ngisho ngithi bekulowo mhlathulo wesimo sezulu wanamhlanje kusihlwa. Ngithi kini nonke emakhaya, Nkosi umusa.